Angazi akakahlangana angazi ngoba angiyazi kwayona leyo mali anginayo. Kanti wena awuyazi malini kanjani imali yami ngiyidinga imali yami awusayazi futhi manje anginayo kwayona leyo mali akakahlangani nje angazi kohlangana kodwa because manje imali yami ngiyayidinga mina angisafune kwalento ongithembise sengidinga imali yami ngizenze ngendlela yami mina ngidinga imali yami nje kuphela usizo lakho nje angisalidingi ngoba lukuhlulile ufuna imali yami futhi uzazolinda ngoba anginayo kwayona anginayo nhlobo nje ayikho kwanhlobo ngazi futhi uzolinda mase nginayo ngizokwazi sikhuluma ngo 60,000 manje ngiqhubeke mina ngilinde from last year from unyaka odlule angithi uthe wamnika unyaka odlule imali shothi inhloso yakho ufuna ngize ngife ngilinde imali yami inkulu kakhulu le mali moyisho kodwa anginayo mayisho awuyazi ngani ngizosizana kanjani ngalento ongitshela ngikho mina imali yami ngiyayifuna mina imali yami anginayo kodwa uma sihlangana ngokwazi ukuthi ngikwazi ukuthola angeke ngize ngihambe mina imali yami ngingayitholini ngiyayifuna ngempela mama sengikhathazeke kaningi ngami ngale mali yami majaja ngiyayidinga ngicela usisize ngicela usize mina ngicela uyisiza wena ukuthi kutholakale le mali kusizakala umfowethu ubuye ngokwakhe ngakho njengoba ngisho ukuthi ngilungisisize please ngicela ungangijikelisi kanje I need this money ngiyidinga le mali indawo yami utshwala okay njengobalekile manje indawo yami utshwala mina ngisadayisi mina ngenxa yakho ngihlushwa amaphoyisa mina Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi uJijila Majongosi uNtabake ikhonja bakangile. Into nemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uskindi sincane esiqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasiqoka sizomxega bathi somatekisi hone imali. Bafowethu ngisendaweni lana yasoPhongolo la engikhona ngibizwe insizwa ke ngibhalelile yathi mfowethu ngicela uphuthume la ekhaya uzongilekelela nakho lana ngidlala umuntu mfowethu ngicela uthathelele ithuba ubingelele and mase uyaphinda uchazeleke umphakathi noma ababukeli bomzansi reality ukuthi umbizeleni usikhindi esincane imike yakho nje uyibeke nje la yakho uzozokala number 1 sanibona igama lami nguThabiso Ngadlo shuthi ubafa la ngimbhalelile because nginenkinga la ngumuntu kahle odayisa utshwala so kunosisi lana osengikhokhisa imali engango 6000 wayethe angikhokha u80 siyonke wayengithembise izincwadi zokuthi uzonginikeza ilicense ukuze ngikwazi ukudayisa utshwala manje nginenkinga la ngihlushwa amaphoyisa sengize ngawe ekudayiseni kwami because amaphoyisa ayangihlupha because ilicense anginaso lokho ngamlina manje angisakwazi ukumthola uyangibalekela. Okay, lo sisi lo nihlangana naphi naye ngizama ukuthola ubudlelwane benu usisi wakamakhelwane nibona naphi naye? Shuthi usisi ngahlangana naye khona enye indawo engijwayele uku-order kuyona eMalikwa so wangibona ngithenga utshwala nje obuningi wasithi awubhuti wasuphatha utshwala obuningi kangaka ngingakwazi mina ukukusiza ukuthi ukwazi ukuthola ilicense because ngamtshela ukuthi inkinga yami anginayo ilicense angikwazi uku-order ko-SAP because inkinga yami kufunakala umuntu onelicense wathi angakwazi ukungisiza ngelicense kumele ngihlalise indaba yemali so manje inkinga yakhe angisamtholi. Okay, nasinenza ke inqomo ukuthi ke nizokhokhelana kanjani ukukhokhelana kwenu nigcina umnika imali ufika kuye noma yena ofika kuwe kwenzakala kanjani mase ukhipha imali ephaketheni usumnika? Bengijwayele isikhathi esiningi bengijwayele ukuthi nje ngibe umuntu omtransferelayo because besingajwayele ukuhlangana naye besixhumana nje ngamafoni nje kuphela. Ukufika kuwe akazefike mhlambe ezobheka ukuthi ngaleyo ndawo indawo kanjani kwakaze efike mhlambe ezobheka noma isitolo ukuthi sikuphi nendawo noma nje wavele nje wahlaba ingcingo. Khona abantu abathumela bafika babona ukuthi hayi no ngisendaweni erathi cha wayengekho yena wayethumela abantu because wathi uthi hayi bafike basho ukuthi hayi cha ngisendaweni erathi so lokhu nje ngalinda ngaleso sikhathi angisamtholi manje into eyinkinga so ingakho ngidecide ukubhaleka nini. Okay, shuthi khona abantu asebenza nawo. Ngicabanga kanjalo. Shuthi ngaleso sikhathi kwasekumele ukuthi le mali le kubonakala nawo ukuthi ke ikiyeka phambili ke manje uyabona sekufika abantu bazocheck ukuthi indawo kukufanele yini ukuthi ke udayisa utshwala. Impela nami ngase nginalo ithema because mawe sekufika abantu bethi bazocheck ukuthi ngisingumuntu osebenza kanjani sebebone nendawo nami impela ngase nginethema ukuthi hayi cha ikhona impumelelo enizowenzeka. Yabona mzansi kuyadlalwa ngabantu and kuyathusa kakhulu. Okay, njengamanje
ubufisa ukuthi wena kwenzeke kanjani njengoba sizosuka la sihambe siyobheka ke usisi la ekhona sikwazi ukuthi ke senze ubulungiswa ufuna ikhokhele imali yonke ufuna ibuye imali yakho Ya isifiso sami nje ukuthi nje akwazi ukungibuyisela imali yami bese nami ngikwazi ukuthi ngenze izinto zami ngendlela eqondile. Phela nje into engiyidinga ukuthi angibuyisele imali phela. Okay, Mzansi reality story ubafo udaba lakhe liyathusa kakhulu kunzima ukukhipha imali uyitshela ukuthi yonke into izokwenzeka especially mawungeke uqondo uthatha ama highlight ngizothini uzama ukukekela ukuthi hayi uzoshesha ufike kanti usuyayibulala wena so ubafo ke ugcina ngempela ke eyifaka yena kumuntu esweni ngokuthi uyitshela ukuthi uzosizakala kanti akasizakala. Okay Mzansi wami sizophuma njengamanje siyobheka udadewethu ngiyathemba ukuthi ke sizomthola ngoba sike sazama ukumthinta ezingcingweni ngathi ngiyakhuluma naye kwangathi uyangi-understand wabeka idaba ukuthi hayi ubhuti sahlangana wacisha incingo wachaza izinto eziningi so ucingo lami ke manje akasalibambi but ke sizophuma ke manje siyomthungatha I hope sizomthola cela sambe thank you. Okay ngicela sikhole phambili bafu ngoba kade ukhona ngithi Ya bafa uye lo mama lo. uye lo Ya uyena lona mama. siswami uyaphila Ngisaphila. igama lami ngumthobisi ngwakamagubane ungathuki ukuthi sesiqhamuka nje kanje angazi mhlambe kuze sikwazi ukukhuluma ngisacela igadi likufake ilentozana ungathuswa indaba zabantu abaphethe ibhamu no senzele ukuvikela ama-cameras lawa ngoba sisebenza ngomphakathi ngiyakubona lokho ujeqeza lensizwa uyayazi le ndoda le Hayi angimazi. Awumazi. Ngicabanga nama-camera. Awu kanjani manje mama? Wayi manje ungiphika Ngikazi manje. ngibona angimazi inhlobo. Kanjani Ngiyaqala manje? Okay, nokumbona. ngoba ke senzele ukuthi ke sikwazi ukusebenza ngisacela ukususa nje la ngoba ngiyabona ukuthi makuthiwa sihlala phansi mhlawumbe kuzosithatha isikhathi. Ngifuna singenele la ma mina ke ngumthobisi from uMzansi reality. Ngiyazi ubhuti niyaphikisana. Ubhuti ukhala ngokuthi wambamba wena indaba yemali nificana la kudayiswa khona utshwala ubhuti udayiswa ngotshwala. Sacela umchazele mina ngingakukhulumeli. Umtshele nje mfethu. Ufuna umtshele yonke yabona into ngitshela yona. Cela utshela usisi. Bafu uMamjaca akuwena lona engahlangana nawe ngiyothenga Wena utshwala uMamjaca lezi. Owena mamjaji. Ukuthathela lapho uthi uMamjaji uthi umazi wena. Why phutha Angazi, ungazi? kodwa angimazi. Kanjani phomo Ngitshele. mina ngiyageza mina ukuthi uMamjaca mina shuthi ngabe nje ngisukela abantu ngithi mina uMamjaca ngingakwazi. Mtshele istory mfethu, mtshele istory. Wena Mamjaca ngithi akuwena nje Mamjaca lo wangakufica lapha nje odutshwala ngomalikho wafika wathi wena ungangisiza ukuthi ngikwazi ukuthola ilicense kube khona imali engihlanganisela yona. Emva kwalokho nje ngisakutholi wathumela abantu bakho bafika la kumina bathola ukuthi manje mina bangitshela ukuthi into engidayisa khona hayi indawo yami right emva kwalokho wena wanyamala ngisakutholi nje efonini Wamfakela futhi imalini wamfakela yena mtshele. wawuthenga ngifaka lo njani u8 mina ngakufakela u60 mina kusho kwase kushoda u20 emva kwalokho wena ngisakutholi manje emafonini mina ngibhizi ngihlushwa amaphoyisa lapha mina manje ngibhizi ngifunana nawe ingane zami ilala engadlile manje ngenxa yakho. Ayikho imali Asatholakala kafika manje. kumina. Ayikho imali Ngithatha kangaka. apho mina ukuthi Ayikho imali kafika amanga. Amanga. Ayikho imali kafika. Shuthi mina nje ngivele ngakusukela nje mina. Ya, Sukeleni la ngiyasukela. ngiswakho nje. Sukalela Ngavela sizodla ngazosukela Eh, nawe. bani Ma angisukela. ngoba ngisho ukuthi masisifikile ngusikhindi esincane angidlali ngiyakubona ukuthi uthukile but ukuthuka kwakho kukhombisa ukuthi ufeel that Hayi ngoba ethukile. ngiyambona ukuthi kunento emthusayo ukuthi uyazazi ukuthi wenza nona mama ke uyiqola warobha umfowethu lo Awuyena noMamjaca. eyiphantela uyivumela wena uthi wena uMamjaca. Shuthi mami ngivele ngaswala ngihlala khona ngazi ukusukela nje ukuthi wathatha imali yami into engithembise yona wangayenza mina. Hayi ungamphamisela isandla mfethu ngiyakubona. Cha ngeke ukuthi manje leni singimoshe imali nini kube nje ngavele ngazenzela izinto zami nje kahle kahle. Ngaba ngigaxele kuzo zonke lezi ngibhizi ngihlusha amaphoyisa mina. Wawungavele unginika imali yami ngiphume kuwena ngizenzele izinto zami. Kunokuthi lo uphika la lo ucasha ngesithupha la. Ngakutshela ngathi kuyalindwa. Usuyangazi. Yebo sengiyakhumbula kodwa ngasho ngathi kune process kuyalindwa ukuze ukwazi ukuthola. Why pho ngakutholi pho manje ingcingweni mangabe ngikufuna pho. Ukukhombisa ukuthi lento awungithembise yona iyona yini pho ngakutholi pho. Bengisalindile ngoba nami ibhizinisi lami alisekho Okay. right. Awungitshela ngasenze yami. Ife elindile ma ngicela ukubuza ngiyazi mawenza lezi Cha udlala ngami lo mana mfethu man ngifuna udlala ngami lo mama. ngifuna ngicela nisuse ingane ngicela nibuyele ngale bobodato ngicela baba Udlala ngami lo mama. lalela ngifuna ukuthi kwenzeke Buke kanje kuthembakele bhizi udlala ngami. ngifuna kwenzeke kanje ma njoba wena usuyamazi manje
ngikubuza umbuzo owodwa engizokubuza wona uthi wena kuyalinda kodwa uthele kuyena kuyashesha ngizoyithi kuyashesha so ubafo ingayingane ke ema-ofisi ukuze elinde azi ukuthi ulindile ngoba phela usumlindisile wathumela abantu angazi babegqoka amasudu noma bebenze njani wayengiqola imanje lo mama la yikho lento ayishoyo leni angazi ukuthi ngenzeka kanjani ngoba okwamanje anginayo imali cha ngifuna manje mina ngeke ngihambe mina ngifuna imali yakhe ayingisiza ngalutho lento imali cha ngeke mana bafuna umuntu ofuna imali yami ngicela ume ngale camera yonke ngiyayipick abafo lapho yasibona funa imali yami okay lalela ke siswami mina angizile ukuzolwa nawe ukuthi fanele ngenze le ndoda ithole ubulungisa bayo ngoba wena uyisigebengu futhi mina ngizosiza wena and I'm sure ukuthi lento yenze mfethu awuyenzanga kuyena kuphela uyenze nakabanye abantu sacela sisi njengamanje sifuna ukuphuma la masingena emotweni umfethu azazi ukuthi imali yakhe uyithola nini kanjani sitshele wena ukuthi imali uyithola kanjani angazi akakahlangana angazi ngoba angiyazi kwayona leyo mali anginayo kanti wena awuyazi imali kanjani imali yami ngiyidinga imali awusayazi futhi manje anginayo kwayona leyo mali akakahlangani nje angazi kohlangana kodwa because manje imali yami ngiyayidinga mina angisafune kwalento ongithembise sengidinga imali yami ngizenze ngendlela yami mina ngidinga imali yami nje kuphela usizo lakho nje angisalidingi ngoba lukuhlulile ufuna imali yami kushuthi uzazolinda ngoba anginayo kwayona anginayo nhlobo nje ayikho kwanhlobo ngazi ngithatha kushuthi uzolinda mase nginayo ngizokwazi sikhuluma ngo-60,000 manje ngiqhubeke mina ngilinde from last year from unyaka odlula angithi uthe wamnika ngonyaka odlula imali shouldn't inhloso yakho ufuna ngize ngife ngilinde imali yami inkulu kakhulu le mali moyisho kodwa anginayo mayisho awuyazi ngani ngizosizana kanjani ngalento ngitshela ngikho mina imali yami ngiyayifuna mina imali yami anginayo kodwa uma sihlangana ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuthola angeke ngize ngihambe mina imali yami ngingayitholini ngiyayifuna ngempela mama sengikhathazeke kaningi ngami ngale mali yami ngamajaja ngiyayidinga ngicela usize mina ngicela uyisize wena ukuthi kutholakale le mali kusizakala umfowethu ubuye ngokwakhe ngiyayidinga please ngicela ungangijikelisi kanje I need this money ngiyayidinga le mali indawo yami otshwala okay njengobalekile manje indawo yami otshwala mina ngisadayisi mina ngenxa yakho ngihlushwa amaphoyisa ngiyayidinga manje ngiyayidinga ngempela futhi angidlali kushuthi ngisazozama kodwa ngoba kukhona imoto eyi-Uber uma ngabe kuhlangana ngizokwazi ukuthi ngizongisiza ngami indaba yemoto eyi-Uber mina ngifuna imali yakho phela lo Uber leyo mina ngidinga imali yami ngihlangana nemoto yakhe iplomoto inhlobo imoto leyo ipholo lenzani liya ubhariza liliphi lisafile mina ngizoyenzani imoto efile ngizongisiza ngani ngizokwazi ukuthi ngibeke imali ngikhokhe kancane kancane hayi angisafune kancane ngifuna imali yami nje yonke straight ngiphume kuwena ngikwazi ukuzenzela izinto zami indaba kancane uzofuna uphinde uqala obunye ubuqili futhi lana qala obunye ubuqili phinde ngakutholi ngifuna imali yami okay angifuni nami ukunqumela olentuzane nogodweni kodwa ubulungiswa awubenzanga kuba umlimaze kakhulu akasadayisi njengamanje usaqhubeka ukuthi umcindezele kakhulu njengamanje uzositshela ngemoto ukuthi uzodayisa imoto andilowo moto asazizodayiswa nini uthi fila sazithi feni mayiphinde ngiyamalala engasatholakali mina ngizomthola mina nakho ngimtholile ngicela ungitshela ukuthi le moto izokhandeka nini ubafo uthe uzenze njani le moto uyayidayisa ngizokhandwa bese idayiswe bese ngikwazi ukuthi ngibuyise imali mangithola ngihleli mina ngalana mina ngiyahlupheka mina ngilinde le nto le ngicela uyikhandele wena ifeni le moto yinto efile kuthi wena abathini umakhethi kuthini umfana lo uhamba ngawathi yafana ufe engine ufike ngoba ibiza kangaka le engine ke yemoto kuzophinde futhi inkinga nami iyona le nto engishayayo ukuthi angikwazi nokuthi mina ngilinde into engingayazi mina kuphinde ngihlupheka mina ngala yabona kunabukeli bami lapha nahamba lapha yabona lilahlo liyaxosha so ngifuna ukukhuluma iqiniso uzokwenza njani udayisa imoto uma udayisa imoto kusho wena ukuthi uzodayisa imoto ngoba ngeke ithathe leyo moto leyo akafune mazenze imoto nje esiyenziwe engine isuke nje isi-out leyo moto ayina value leyo moto awukwazi ukuthi kade uyintombi into usuphinde uyaqhuma ifo uphinde usuthi wena usuyintombi into uyiqole lo mama uyiqole lo mama ngifuna ke silungise lana ke mama ngithembe kangaka uyangiqola le moto basidayisa siyenze njani ngizodayisa imoto bese nginikezele imali sokwazi ngani ngizokuthola lokho uyangithembisa mama ngiyakuthembisa ukuthi ngima ngabe sengilokhuzile ngizodayisa imoto imali ngihambe ngiyomkhokhela imali yakhe yonke yini kade ihlulile sonke lesikhathi masukho imali fanele ukuthinte mina ngibone ukuthi imali umnikile yini ngempela ubuhlulwa yini ngizokwazi ukudayisa imoto bese ngize kuwena sihambe siyomkhokha kudlomo imali yakhe ubuhlulwa yini sonke lesikhathi lesi
Ukuze nje ngihambe sengikubheka nje yini ebikuhlula sonke lesikhathi le. Busy mina ngifuna imali yami la ngihambe ngiyishaya endongweni. Yini ebikuhlula? Okay. Mzansi. Kuthiwa le moto ayidayiswe iyadayiswa siyiboni ikuphi ko-mechanic. Iko-mechanic. Okay. Kuthiwa kudayiswe le moto le. Ukudayiswa le moto asiyazi izobiza malini. Yipholo angazi awazi ukuthi yamuphi imodel. Ipolo nje ukuthi angiyazi ukuthi Abafana bayazi. Abafana bayazi. Okay. Lalela-ke sizokwenza kanje ma. Ubafo kufanele ithole le mali. Le mali uthi wena uzodayisa imoto. Imoto asiyazi iveli yayo ukuthi izoba imalini into yokuqala leyo. So masidayisa what if le moto ingadayiseki? Kuzofanele sazi ukuthi mayingadayiseki ngoba phela siyazi ngoba ithi ifile mhlawumbe imoto esazophinde futhi. Shulu phela komele ngiqhubeke ngiphinde ngilinde futhi mina. Asenze kanje ma. Dayisa imoto. Okay, into yokuqala lo ngesinjini. Ufuna ungitshela ukuthi injini uzokunikisa nini? Ungangitshela indaba ukuthi uzoyilungisa after 3 months nini. Ufuna ungitshela into yamanje ukuze kulunge injini. Makulunge injini mina ngilandelela ukuthi imoto isiyaduma. Isi right. And then imoto iyadayiswa. Ngizokwazi ukulungisa injini mantende. Ukuphela kwenyanga. Nini? Ukuphela kwenyanga. Ngicane nginikezele amasonto amabili ngikwazi ukuthi ngilungise injini. Mangabe silungile injini bese ngiyakwazi ukuthi khona imali khona. Ayikho ngisazoyitsheleka kubantu. Okay, kulungile boleka impela ngoba nawe uqhelezele kubaba. Okay, iyalunga imoto Bese ngiyayidayisa. Okay. Kuyibanga elingakanani la khona imoto kukude noma kula? Kukude kuyibangana impela. Uyibangana kakhulu. Because bengidinga ukuyibona imoto mina. Uyibangana kakhulu. Okay, yenza nje nayo. Yabona ngale kathi siduma please make a call. And usho wena wathi mantende mina ngizokunika ngeke ngifone ngomhla ka1 ngizofona ngomhla ko3 4. Ngikubuza ukuthi imoto isilungile and then ngizofika neteam sobona imoto emva kalokho sifaka kwisela imoto yadayiswa uba fethola imali yakhe. Uyangizwa ma? Angidlali wangempela angidlali. Ngicela ngisuselela abantu kwethu ngiyacela ngane kwethu. Ngicela nisiphe ispace nje esincane weingane zami. So into engizoyicela ke njengamanje ukuthi wena osuyikhulumele ngicela ukhulume utshela uba futhi imali yakho uzoyikhokha kanjani njengoba dusho. Dlomo ngizohamba ngiyotsheleka imali ukuphela kwenyanga ngikwazi ukukhanda injini khona ngizokwazi ukudayisa imoto bese ngibuyisa imali yakho. Hayi songoba la wenza because angisakuthembi. Khuleka kuzokwenzeka ngenxa yami. Kuzokwenzeka ngenxa yami. Okay, Mzansi reality story angifuni ukwanda kakhulu ngifuna ukuthi mangifika endaweni ngithi nje ngigoqa indaba nangu mama uyayivumela ukuthi ke uzozama ukukhanda ukuthi edayisa imoto yakhe ebekade eoperisha ngayo usho nje vele kuziningi inkinga into zayo iphelele. Yebo ziphelele. Okay, so imoto ithelile. Okay, so imoto izodayisa ngoba mfaka afuna imoto ufuna ukuthi eqhubeke ebusiness lakhe ngoba bevele ephila kahle ngebusiness uhlushwa namaphoyisa waphinde wathathe imali ayiseyibekile ukuthi uzokwazi ukwenza license esinaye wezindlela ezinqamulela kanti uzoyifaka ehlathini la. Mfowethu ngicela ukubonga kakhulu bafowethu kuMzansi reality story. Ngithe igama lami ke umthokozisi uTshitshila Majongosi into abayikhonja ikhonja abakhangela ihlelo emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi. Thank you. Ngiyabonga bafo. Kuzoba right.